njengamanje sikhuluma noWaqar Ahmad usihlalo wePakistan Association of Southern Africa. So ngifuna ukuthi si-acknowledge ngendlela ekahle Waqar. So uWaqar Ahmad esinaye njengamanje omoyeni usihlalo wePakistan Association Southern Africa. So ngiyafuna Waqar ukuthi siqale phansi inkulumo ngixethu ngoba asisangenanga kahle ngendlela ekwenzeke ngayo. Ngixolise kakhulu lapho. So ngifuna ukuthi uqale ngosichazela ngenhlangano iPakistan Association Southern Africa. Yebo baba, yimi president ye Pakistan Association South Africa. Yeah. China isipinanga ufike la eSouth Africa from 2005. Yeah. Ufika nge ama visit visa, then fike lapho ke ubona ama opportunities ama business, then thole ama work permit lapho ke, then shada nentombazane imzulu lapho ke, una ama family lapho ke. Yeah. Ne una ama business lapha kule ma business ni. Angenzi izinto wrong under the table there. Yeah. Doing the proper way business there. Manje le izinto imhluga bi le bantu ba uqosha ama foreigners lapho ke, because ama foreigners like le bantu ba march ba wala ma store maningi lapho ke, like example mona muntu au 2 or 3 lapha store lapha like escort ba wala ma store au 35 let's say ngiyakuzwa Waqar sizofika lapho ngifuna ukuthi indaba yethu nje siqale phansi kahle si build up size sigcine sesifika lapho yabo sizofika lapho okwamanje ngisafuna ukuthi ngiqonde kabanzi ngayo inhlangano iPakistan Association Southern African. Siqonde nje ngoba inhloso yeSABC News namhlanje osukwini ukuthi inike abantu abasuka kakhulukazi emazweni angaphandle iplatform ukuthi basiqonde basenze understand kangcono udaba lwabo ukufika kwenu la ukusebenza kwenu la inkinga enibhekana nazo ekusebenzeni la eNingizimu Afrika. So njengoba usuchazile ngenhlangano yePakistan Association of Southern Africa nawe uyasho ukuthi usuneminyaka engaphezulu kwamashumi amabili ula eNingizimu Afrika and ayikho into embi oyenzayo. Ngifuna ukuthi ungitshele la ukuthi mhlawumbe wena neningi labanye abasuka emazweni noma ezweni lakho yikuphi lokhu okubaxosha ezweni labo yini le enisuke nibaleka nezingcine senifika la? Bafika lapha babanye bafika ngema ama illegal way abanye bafika ngema illegal way kodwa le isebenzwa immigration lapha balungisa le indaba yabantu ma paper not the public. Yeah. Nefuti mina I belong to association Pakistan Association, I'm the president, and it doesn't mean tina unayasebenzela wabuleli business lapha ke tina unama selfish lapha ayibhekele ma local community uyawenzela maningi izinto even sihlangana namaphoyisa lapho ke general negeneral le indaweni emhlabeni yethu lapha ke Newcastle ba asebenza nawo bahakela imuzi abantu bahluphekile ba ama funeral service ba ama sometime donate lapha ama school en maningi ba build up ama school building there bakwenzela izinto maningi for ama community lapho ke ayithina bakhanda imali thumele buyele move lapha thumele Pakistan lapho ke basebenza lapho uthi thina yabo ikona lokho engizama ukuthi ngiqonde Waqar mhlawumbe sikhulume nje ngawe ngoba njengoba usho ukuthi anizele ukuthi nizothatha imali kuphela bese nibuyisele emumva ngifuna ukuthi siqale siqonde nje ekuqaleni ukuthi mhlawumbe yini esuke ikuzisa eNingizimu Afrika kwasekuqaleni uzofika eNingizimu Afrika ngifuna ukuthi ungichazele nje kahle ngiunderstand angisho ukuthi ku wrong ukuthi nize angifuni ukuthi umlaleli angizwe kabi angisho ukuthi ku wrong but ngifuna ukunderstanda wena Waqar ukuthi kusukela kuphi yini le enibalekela mhlawumbe nezakhamezi zakuleli ezinye zazo ezingafuni ukuthi nibe la zizoqonda kangcono mangabe usuchaza ukuthi kahle kahle yilokhu nalokho esikubalekelayo emazweni ethu size sitho lesikeNingizimu Afrika. Yabo abanye abantu kodwa mina mawukhuluma indaba zami bekufike lapha ke i-visiting bekuna i-visa lapho ke visit visa for 1 month fike lapho ke i-visit South Africa funa ubona so ufike uzovakasha mofika la vakasha so after 1 month yabona ke lapho ke unama opportunity i-business lapho ke then extend i-permit yami then like utholi ikosikazi yase South Africa shada naye then tabanga divuli business then uvuli business benye bafika ke lapha i-purpose yafi business lapho benye bafika legal benye bafika illegal lapha. I don't say that everyone come legal in this country. Some of them they are illegal there. Understand? Kodwa le lungisa madaba legal illegal a problem immigration law they must it's not like I'm protecting my nation Pakistan though whoever una wrong lapha fana ama immigration check ama pepe yakhe babopha yana babushela move no mayini lapho ke kodwa le public don't have a right to do that day. So muntu unama like a purpose yakhe bafikela ni South Africa.
Kota most of them ba figure for a business purpose day. Yeah. So ba create my jobs lapoge. Like me na I'm running almost about 3 shops I'm running day. Yeah. Una my employees more than about 35 to 40 employees una lapoge. Yeah. At least mina yako kala about 175 200,000 ama employees la. Pamau le bandu ba to shamina wali store sam. Le ama 40 ama employees la like 40 families batolu ulla la pagime ba una ulla la patafuleni ba hola la game. Yeah, yes, right. Mina mohambela mina bazushona gufi as long as le bandu batosha mafana wagalogo fan bakrita ma jobs. Yeah. Ama South Africa. Yeah. Ba ankrita ma jobs bala matoro batosha bantu employees to okay zotoshela mina muntuli van. Motosha mina then wagalogo African how many unemployed? Yeah, ngiyakuzwa wakha. Yeah. Ngiyakuzwa siyaya lapho. That thing is wrong. If they bawalela masoro bantu fan and about ukrita ma jobs don't make them jobless. Yeah, siyaya lapho wakha ekuthenini unizizwa kanjani ngesimo esiqhubekayo kwamanje kodwa ngifuna siphendule eminye imibuzo eminingi ebuzwa izakhamuzi zaseningizimu Afrika ezinye zazo. So uthi la ufike ngevisiting visa kushuthi ubuvakashile uvakashile wafike walibona izwe wase ubona amathuba ezamabhizinisi wagcina wavula futhi nawo amabhizinisi njengoba ushuthi ke unama tech shop amathathu eindaweni ezahlukahlukene. So njengamanje istatus sakho sokuba la eningizimu Afrika iyipi ngoba i-visiting visa ngicanga ukuthi esikhashana esifushane. So njengamanje uhleli ngayipi ke ilentoza imvume mhlambe istatus sakho njengamanje ngabe immigration ngabe i-asylum seeker? No, mina angina ma spaza shops mina business yabonga inkulu mina no business inkulu ga mina oyara na ma hardware shops yeah. Ne mina una status yami I'm a citizen of South Africa ushala na koskasi yami maZulu. Okay, so uyi-citizen ngenxa ukuthi ushade nomuntu waseningizimu Afrika? Yebo, ushade nomuntu wase South Africa. Okay. Yebo. No, ngiyazwakala. So njengamanje okunye ke ngifisa ukuthi ngikuthole ukuthi njengoba ufike eningizimu Afrika uvakashile wafike wabona amathuba ezamabhizinisi mhlawumbe umunye seyayibuza ukuthi ngabe la usuka khona awekho yini amathuba afana naseningizimu Afrika yini le eyenza iningizimu Afrika ibe iyona ndawo ogcina ukhetha ukuthi uvule ibhizinisi kuyona? Yebo, kaleni mina shonjalo ba le like inkulu yabonakale iphile like ilaki yakho je thola kuphi kula bayeba it doesn't mean yonke ama Pakistan ama Bangladesh noma yini bayonke la South Africa imhlabeni siwele lapha even uhamba di America, Canada, Europe, everywhere ama foreigners are everywhere not only in South Africa. Yeah, abantu bayakhathela lapha ingcono like mo travel overseas lapha okay it depend easy kanjani ufika lapha. There was a time but easy figure la South Africa lapha nefuthi economy like Pakistan economy a little bit phansi South Africa ba mawu asebenza kancane lapha ba at least thola imali lapho ke buyisela mu lapha support family yakhe bayezela lokho lapho kodwa ama foreigners vele yonke emhlabeni ayilama South Africa phela ke. Yeah, so njengoba usho ukuthi ama foreigners agcwele yonke indawo so nabantu base Pakistan bagcwele kushuthi nakwamanye amazwe ahlukahlukene. So ngizama ukuthola ukuthi ikuphi ke lokho enikubalekela khona ePakistan? Big like if you go like maybe 20 years back we gonna have politician problems then wawa loko ba kuhila lapha for a business purpose day. Yeah. But amanje the outcome Pakistan is like well there now there's no problem now. But like if you go 20 years back we gonna have politician a lot of problems that's why bantu pay. But amanje je stable Pakistan ai kicking la Pakistan la poge. Mau fika manje then weze business la poge. Highly ama politician status. Yeah, ngiyazwakala. So ngiyafuna ke manje singene ke kulokhu ke obukade ukuthi ufuna ukuthi siya kukona okuyisimo esikhona njengamanje sokuthi kunokukhuluma okuningi okuqhamuka enhlakane eziningi ezahlukahlukene mayana nokuba khona kwenu eningizimu Afrika. Abanye bathi abahambe abantu abangene kuleli ngokungemthetho, abanye bathi nje abahambe bonke abantu bangaphandle kuleli, abanye bathi abayeke ukuhweba abantu bangaphandle kuleli. Uthini umbono wenu ngesimo esikhona njengamanje nezinkulumo ezikhona ngabantu bangaphandle eningizimu Afrika?
yazi imhlungu into le bantu ama home for ovalive ba anginike ama documents legal status but they don't give fanele i-corruption iphezulu ama borders noma ama airports lapho fanele ilungisa lokho qala di ama foreigners gene kanjani lapha ama border badlula kanjani ama border lapha baphume kanjani ama airports fanele bali corruption la qala lapho ke phinde landela le bantu baninanga nama documents you can lock them up, you can arrest them. Home Affairs of Bolivia, Home Affairs is calling you, come and get your documents and nina angtoli ma papers lako, then bafana and bopa. Mali na immigration futi kandi mali bopa mantunga apa 2 days valele pagad, wagwa 2 days tolu maybe 10,000, 20,000 yega futi. There's no serious action there. Yeah. Okay. Understand, eh? Yeah, ngiyazwakala. So phakathi kweminye imbono ke ekhona la wakha eyokuthi mhlawumbe ngifuna ukuzwa kumbono wakho ukuthi wena uthini kulabantu abasho kanje because kunabantu abathi eNingizimu Afrika kufanele ngabe nabanxusa uhulumeni ukuthi uhulumeni akube ukuthi kunezigaba zezomnotho noma kunemkhakha yezamabhizinisi ekufanele ngabe ibekelwe izakhamizi zaseNingizimu Afrika kuphela. Kukhona abathi awukwazi ukusuka ePakistan 9000 kilometers away uze eNingizimu Afrika ukuthi uzogunda amakhanda abantu noma uzodayisela abantu ama chips. Ungathini kulo mbono osho kanjalo? Awuku ama Pakistan daisela ma chips ne gundari khanda le ama gundari khanda business gunza ma Nigeria ama Pakistan ma business uphilayo lapho but you can say from 100 to 10% maybe una bantu ba ma Pakistan ohlupekile bana le zingi kodwa ama Pakistan mo asebenzela ma Pakistan because khona ma Pakistan wara ma business inkulu kabi futhi so qasha as a supervisor bafana se Pakistan manje kinga yini by noma yipi muntu genza izinto wrong noma se Nigeria noma se Somalia noma se Ethiopia noma se Bangladesh kodwa bakhomba ba Pakistan genza lokho. It's not I'm protecting my nation but I'm just requesting you bona inkinga lapha fanele investigate kahle by yipi le nation genza izinto wrong kodwa uyabona la South Africa noma yipi muntu genza izinto wrong khoma ama Pakistan kodwa akusinjalo lokho I wrong no ama Pakistan abe koma business mngani abe kama spaza shop ayisile machitsa agunde khanda lapho ke so but ushilo ukuthi wena unama tech shop awu 3 wakha so ngifuna ukubheka ukuthi hardware shop awu 3 ama hardware shop so lelo ibusiness elisemazingeni aphansi so uthini kumbono ukuthi ama business asemazingeni aphansi afana nalo kufanele ukuthi abekelwe izakhamizi zaseNingizimu Afrika ungathini kulowo mbono lo wakha angazi noma usakhona yini ngathi siyalahlekelana la no wakha ngiyabona la emshini wami ukuthi usephumile emoyeni kodwa ke akusenani ngicanga ukuthi ezinye izinto sikwazile ukuthi siyithole nakuba kudaba lolu olungadinga isikhathi esanele mhlambe ihora lonke ukuze sikwazi ukuthi siqonde kabanzi ngezinye izinto ngoba imibuzo miningi emphakathini kanti futhi kubalekile ukuthi nabo sibanike isikhathi sibezwe sibalalele kungenzeka ukuthi mhlawumbe singathola ukuthi singagcina sesibaqonda kangcono uma sibalalela sibezwa ukuthi ke yini le eyinkinga kanti futhi nokuthi nabo njengoba bela eNingizimu Afrika eziphi ezinye zeinkinga ababhekana nazo ngoba nabo bayibantu